kuze kufike lesimo esinyaso namhlanje. Sanibonani emphakathini. Sicela nje ukhulumele phezulu sizokuza nalapha ngaphesheya. Sanibonani emphakathini nonke bo. Samegama lami usiyabonga ngakho manje. Usho ukuthi ngosuku lokwenzeke kanje. Ngangikhuluma nje, ngangibuza ingoma nje sakudlala ingoma ehlukanisa unyaka. Futhi manje omunye umfowethu ngabuza kuyena ngazi noma kwangahlakathi. Ngoba mina ngathi ngiyacha ingqwele le madoda ngeke. Bukansi isha unyaka bafana kabili kodwa manje iningi ndaba nje umasikandi mupho omunye okambona ephinda unyaka kabili wena. Ngikhuluma nje indaba lento shithi manje ugcina kokubi ngagcina ke sengishayeka ngesibhamu. Ngisahlukanisa sahamba bakunenkosi nasekhanda ngathi mangiqeda lapho ngaze ngathi ngilele endlini ngiza ngokucelemba usukhala enyaweni manje ngiyaphapha mawu kwenze njani manje akuthiwa ngifuna ukukhombisa abantu ngafaka ucelemba ngafaka ucelemba nesandla ngokubona nje ngagawula ngamala eminyango kwakhishwa uparafini ngathelwa ngawo ngoba ngiyobukile nje nala ngathelwa ngoparafini ngithi ngashisa wathi uyalayitha kwangasho kokuqala kwesibili wathi landa isibhamu buze omunye ukuthi alanda isibhamu sakhe kwakuphunyuka kwami-ke ngayela kwelinye ikhaya lapha kanjalo la engihle khona ngakwazi ukuthi ngifike ngichashe khona bangithathe bangise eklinikhi base bengihlenga ilokho nje kodwa kwengoma nje nami ukuthi ngithi nami ayiqhawe leli lisebenzile madoda ngokubani abashaya ingoma kanjena ngisho lezi zinto kanjalo nokudlala nje nezinto zakhe kwagcina sekwenzeke kulesi simo kwenzeka kanjalo-ke sanje njalo le ngoma nje umjolo kuphela yanginika inkinga Mfowethu. Njalo mfowethu. Waze kwenzeka ngale ndlela. Mina ngizobuyela samnyama ngiyabonga nje ngokukhulu samukhuba ngingazi ukuthi nami bengiyoke ngubone nami kanje bengakaze ngicabanga ngoba ngibona ngaze ngicabanga kazi ngibona ukusivila Akona kukhonkoda kuyo ngophela nako sengibone ngicela ukubuka kimi into yakhe kodwa manje awu sekuyingozi kusondela nje nami ngiyabonga kakhulu kusami ngophushi yabona yakathatha uphushi awuphusha lo ngiyithisa hayi baba bantu baba ndukhuba ngiyakho ke kanje konke kokwami konke okuphatha kukhulu lutho mapase engane into zengane konke lana nezinto ukuthi kade ngibele ingane ukuthi ngoba kuvula ikole mhlawumbe ngihambe ngiyobabekela ngibazamele impahla zesikole konke kuphelele khona konke nje kwamapasi kwamalayisensi ukhiye wemoto ilogbook konke kushise khona akusenalutho nje angisenalutho nje sengimahala nami ngikho lokho engikho iphi imoto ngale okay mhlambe siyabonga kakhulu ukuthi usiqalisele isithathu sibeke sizocela omdala nje la endaweni ngibona na ngiyana ugogo wami awusondele maqinasi sondela maqinasi Ngambe ngiyela endleleni amazwi omuntu omdala abaluleke kakhulu khuluma nje khona ulapho nto njengomakhelwane nje naphatheka kanjani lesimo Hayi siyabonga ngalolu suku lwanamhlanje singomakhelwane kuyingane yethu kube kuhlungu kakhulu ngathi mangikuzwa mina ekseni kwave sekwehla inyembezi ngathi hawu ingane kaMamdletshe ayisekho ngokuthi basuke bathi ifile bayishisile wakhala ngathi mina usiya ubenzeni ngoba isithutha senkosi lesi asinamuntu la indaweni into ehlekayo nje akuze nje ungacabana namuntu kodwa ngathi mase ngisho ukuthi uyigenyiwe yashiswa ayi umoya wethu waphatheka singomakhelwane kwabahlungu kakhulu awu sibonga ukhuba indoda esisukele phezulu yathi khala kasha edukuduku phambili ngakhuba ngoba akufuneki lento ngibonga ikhansela lami elisiphethe kahle la idukuduku eselisebenzile la idukuduku konke okwenzekalayo
Ngiyagijima mncane lo mntwana kodwa ngendlela agijima ngayo babethu uyagijima uyasigijimela bengazi ukuthi ukhansela segijime waze wafika kule ndaba yokuthi abize ukhuba ezongena edukuduku siyabonga mhlambe ngoba angihambe ngedwa ngihamba nomfowethu ocula igospel uJobo wena Nkosi uzodlulisa naye amazwi bese ngiyangena mhlambe bese siyakhululeka si khona ozogcina nje ezokhuluma egcineni ngazi umuntu ukuthi bashika manje dlulisa amazwi ke Chumba nginibingelele bazalwane sanibonani wena Nkosi uyazi wena Nkosi uyazi wena Nkosi uyazi wena Nkosi uyazi ha bazalwane sanibingelele egameni kaJesu niyaphila kwaNkulunkulu ungakaqhubeki nje nengamangali manibiza ngabazalwane nonke angithi vele ucula umculo wakho ungayenzeka khona ngoba ngabona abazalwane kodwa uyena nje wonke umuntu umzalwane ake kubingelele isizwe sikaKhuba sanibona dakho cha bazalwane sifikile la siphelezele umfowethu uKhuba ungitshelile nje ekseni wangidosa namhlanje ukuthi uya kulesi simo esikanje sesibonile ke social media sitrend abazalwane akusinto enhle ke mfowethu le ekwehlele kodwa siyathemba mfethu ukuthi namhlanje kungenzeka kuphenduleke imikhuleko yakho kungenzeka ubone ukuthi awuwedwa I think uyabona nawo ogogo bakuthanda kanjani umphakathi njengoba nje mfethu bazosho ukuthi lesi simo esehlele lana kube right sehle kuwena ngoba kukhulu abantu abazokubona ngoThixo uThixo kaKhuzani kuningi abantu abazokubona nabazokufunda abakuhloniphe mfowethu kungathi nje uNkulunkulu akakugcina njalo ubone konke ukuze lokho okwenzeke namhlanje kube ufakazi angathi siphangamisa something la oyoyibona uthi ngalento njengemimile la uNkulunkulu wangikhumbula ngayo wanyathela abafana bakaMpongose ehamba nezinduna zakhe bonke abantu nomphakathi ngalekelelwa ila khona mfethu yombona khona uThixo ukuthi uThixo uyakuthanda futhi uyakazazela njengabantu nje bonke base South Africa mfowethu ngoba kufike thina sizothi incese mfowethu kodwa ungawuyeki ukulandela abantu abanjengeKhuzani ngoba noma usesimene esinzima bayofika kukuhle kukubi bayogcina umfowethu wena siyakuthanda mfowethu kakhulu sinawe kulesi simo esikusona qina ke qhawe kuningi okusezokwenzeka mfowethu ukuzisela kwena okay ngithatha lelithuba angiqale la ngoba izwe likaKhuba
sizokhalisana lento esiyibona la iyichilo ke lento esiyibona la siyacela nje abaholi ngiyajabula ngoba ukhona ukhansela phakathi kwethu umasipala waseMtuba ngiyafisa ukuthi usondele la akufanele kahle kahle ngabe umasipala ukaqhamuka kodwa ngoba nali ikhansela likhona siyathemba ngoba kumele sazi ukuthi uma kunabaholi bethu abaholi kumele sazi ukuthi sinengubo yethu esiyembethe noma ngabe kuthiwa sifica iziphi izinto lo baba uhlala kwamakhelwane kuyimanje alukho usiza silitholile ngiyazi ke kodwa ukuthi ingenzeka abengakafinyeleli nakhona kwamasipala ngeke sibabeke sibabeke cala ngoba phela izinto uzizwa ngosizwile noma ukufika abantu bezokhalela umfowethu wehlakalele kuyangithokozisa ukuthi umphakathi uphume kangaka uzothi mfowethu abese ngeke silinde ufe bese siza kazothi dudu kodwa sithe uphila usekhona asifike sizokhalisana nawe kulokho kwehlela lento yomculo iwumdlalo nje wethu wobunsizwa esiyiphushela nathi ukukhula la esuka khona athe kanjani mina ke ngumfana nje owaqhathwa kakhulu ngaludlu ubhedu ngentahla ngangiyiwinela nje ke phashini angaze ngihlule ephashini le spirit ke songahlula namanje ngisahamba naso so ke iBlue Nation ehamba nami ayifuni nawe ukwehlulwa ngesingaya so ke mina ngilandela umuntu ongavumi ukwehlulwa umuntu nje ongavumi ukwehlulwa ulandela mina lo mdlalo ko lapha emsakazweni zonke indawo asifisi ukuthi uzongenelela emphakathini ngalesi senze sesibuka la ngisibonile isithombe salomuntu bangithumela isithombe salensizwa eyenze lento igaxe ibhaba ephethe ibhaba ngandike noma isebenza ngazo siyacela ke nomthetho usondele udlale indawo yawo asisho ukuthi sithini ngize mina njengeBlue Nation angizile njengobani nami ngisakhamusa seningizimu Afrika esizamelayo njengoba nisibona nje umfana nje semncane kodwa kuyangithunuka ukuthi nganomuntu ongacatshelwa indlishiso yonke agenqe kanje endaweni lento umphakathi nje obunje usho ukuthi awuyifuni nje ufikile nje kwazo futhi akumemezelanga ukuthi ngizana ukubani thobe ngimemezelile ngabe abantu bagcwele ihlahleni yonke indawo angazi kade ngibuza lapha endlini ngithi bese ngobani abantu abangaka ukuthi ngizana uthando seningizwa ngephunga ukuthi awuyeza so siyathokoza kakhulu babukhansela njengoba ula uzorepresenta uhulumeni uphinde futhi uzorepresenta indawo yangakini ubuholi bakho siyakuthokozela kakhulu njengoba nami ngikhona ke la ngize nje ukuzokhala angiphethe lutho oluzothi lungakushintsha yonke impilo yakho kodwa ngithe angizuphatha grossa ngoba nazi nezitofu ibheke phezulu kodwa ngizophatha njengoba ngizena la ngomfowethu uJumbo sithe ngiyazi ke mina ngithe ngizophathela upheshe ngoba ngiyazi namakhadi akashini mangathi ngikufakela ebhenke bangakulokhuza yabo ngeke ngisisho ke sihamba ngoba uthi usithi bazowulanda lo cash yabo so kunomnikelo ke ozophuma kunomnikelo ozophuma ngamina kodwa ke lo mnikelo sisazoyidlulisa sithema sisho lezi ndaba ukuthi siza la ngabe semthinta umnyango lo wakhe izindlu ukuthi awukusondele uzobona ukuthi mhlawumbe ungalekele kanjani nangempela basongela phezulu bathi bayeza bazohamba nathi ukuthi bazositshela ukuthi yini abangamenzela yona ugumele ukhona ke umfowethu ubiyelo bebe ohlangothini lokusebenza ngezindlu ngapha kulo line wangapha ekusuka kodwezini kuya komuntu umkhanya kude undaba ezitha uyelo phakathi kwethu namabhuku ke semdedeleni usuka kwaHulumeni sandela umuntu namahloni sanibonani njani siyaphila lo khulumayo usabela ubuyela njengoba sebengitholile iqhambo emkhanya kude siyi district sasemkhanya kude sisebenza ngezindlu
sibhekelele bonke omasipala abawu-4 abakhona ngaphansi kwethu. Lesi simo esehlile la ekhaya sisiphathe kabi sonke. Ngicabanga ukuthi ukhona umuntu ongajabula ngento ekanje. Ingakho-ke nami umphathi ubaba uMbonani wangicela wathi angiphuthuma impela ngize ngapha ngizobheka isimo sinjani. Ube secela ukuthi-ke ngimthathele ney'thombe, ngithathe imininingwane kabhodi konke okulahlekile, okumlahlekele njengoba seshilo. Kulahlekele yonke into, iy'tofu, umbhede, konke ngikubhale phansi. Umphathi uthi angiyibuyise-ke i-information kuyena. Akashongo ngokuqondile ukuthi yini afisa ukuyenza noma yini azoyenza, kodwa uthe angimqoqele i-report bese ngizoyithula kuyena. Ya, ngicela ukuthi ngiphele lapho. Kusho ukuthi indaba ezitha sesingakubeka nje ukuthi njengoba uzoqoqa i-report ubungeke phela uqoqa iy'nkuni ungezokubaza futhi singasho ukuthi uzokwakhela ini. Singakusho lokho noma engakakusho kodwa sibona thina ukuthi njengoba vele kutholelwa nje vele ekugcineni kwakho kuzoba khona umbazi ukuthi nini-ke kasazi, kodwa mfowethu nathi esizokushiya sizokushiya uzobona nawe ukuthi njengendoda ukwatalisa kanjani ukuthi kuphume lokho okungaphumi. Angazi-ke noma inani singalisho yini. Hayi kumele kushiye. Lisho Khuba Lisho. Sokuba u10 rand. amandla akhe Amandla akho la. Ayekho umuntu ongenza into enje manje. Mina-ke ngizoshiya lensizwa ngizoshiya u20,000. Waza Jesu. Umtsholo lo. Hayi ngoba-ke sithanda ukunikela bazalwane. Nami ngiyacela ukuthi ngokokumela abafowethu begospel mina-ke ngizwana nensizwa le winayo. Nasemdletsheni akayaka bethi bamncane nami mina owinayo ngale kwa-gospel. Ngokusizwa yini abazalwane, umphakathi mawukhala sibe khona njengokhulu. Nami mfowethu ngizokunikeza 10,000. Ya, ngisho ukuthi-ke umfowethu sezosinika-ke imininingwane. Induna khona ezokhombisa, ngiyangithanda ukuthi umuntu ayidluliselela, ngingeza imali. Zokhulumela uma ungasekho, uma usekhona nje. Induna, ibranch yami yala eMtuba. Ithi khona nayo ifisa ukudlulisa njengamanje. Nanso-ke induna. Branch la eMtuba, ibranch ka Khuzani, ithe abafisho noma abanye setohweni bathayi senofika nempuphu ngoba kwasha konke asazi nokuthi ulaleni. Hayi siyabonga kakhulu mfowethu, siyabonga kakhulu. Asithathele Imininingwane ukuthi la ekuzofakeka khona lezi zimo zakhe. Okay. impela khanseli na uhlulekile. cha Khuba bese simiyeka umacikwane hayo kwamnaye ngoba ngihlala naye la. Ngifisa ukuthi Khuba mfowethu siyabonga Jomba, siyabonga Khuba, siyabonga mphakathi, amafoni enu ukusebenzisa i-social media leni isebenzisayo. Cishe mina ngathi le nesebenze la Khuba isebenze endaweni efanele kunalokho okunye sisikubona. Khuba siyabonga kakhulu, siyabonga kakhulu Jomba, siyabonga kakhulu bafowethu kumina nonke enikhona. Angazi ukuba induna kuthiwa ikhona kumanje, ngithi mina Khuba kube kuya ngami ngabe ngikhipha iveni liyolanda uthayela libuya namaplangu sishayela lapha phezulu sifaka amawindi sikhonka phansi. Lento yenzile indlu siphumile u30,000 kanti ubungakanani amazi engibonga ngayo fanele mawulida abantu
ubakhombisa ukuthi ubalida ngayiphi indlela. Siyabonga kakhulu umphakathi wakithi ukubambisana kwenu kusilekelele. Siyabonga kakhulu, siyabonga kunina nonke mphakathi, siyabonga kakhulu Khuba. Ngeza la nami ngilanda media ngithi ngenzela ukuthi wonke umuntu akafika ofisayo ningabokuqala. Ngeke sidla amandleni. Ningabokuqala emizini. Siyabonga kakhulu nami engangikwenza kwakungamandla nami engangizama ngawo ukuthi insizwa ayisizakale. Mina ngafica izandla isopha. Mhlambe omunye wayengaphume eceleni engayibuki yonke lento ngoba kwala ugawuliwe. Unala ugenciwe. Ushileke la uhashuke nje yonke injabulo yabantu besifazane. Siyabonga kakhulu Khuba. Siyabonga kakhulu. Ngicabanga ukuthi sizokhuluma naye zikhona izinto zakho ungakwazi ukuye ebhenki amahla khona ungena khona. Ukhonsisi wakho awudadewabo asinikeze ithuba Nkosi yami. Phela nesibhalele phansi kumele ngane ngoba ufuna kwenziwe lezi zinto. Ngibingelele umphakathi, ngibingelele ikhansela, abaphathi bendawo, sibingelele kuKhuba, sibingelele kuJombo nawo bonke abaniphelezelayo induna zonke ezikhona. Sidlulisa ukubonga kakhulu ukuthi nifike nizobeseka kuFethu. Okubeza indaba ezimbi kakhulu nje unyaka oqala awubayithi. Kodwa ke sibonga kakhulu nje amandla kaNkulunkulu ngoba kube kuthiwa uNkulunkulu bengekho nasey'mpilweni ngabe konke lokho kwenzekana. Sengikhulumela bonke abagumethe bengekho abadala. Nami ngifike sengigijima kuthiwa yebo nakho ubonakala ngapha. Kodwa sibonga nje kakhulu ukukhona benu lana nokuqinisekisa ukuthi umfowethu uzogcina etholele indawo yokuthi ahlale adle naye aphile njengoba ade ephila. Sibonga kakhulu umphakathi nawo olithathele phezulu lodaba wafika wazomsingatha. Wafika wa-check ukuthi isimo sinjani. Siyabonga kakhulu. Anginawo amaningi. Oh sicela ke ngoba abanye abantu baye befike endaweni bethi bazoshiyana yabo umuntu siyafonela ukuthiwa phela nayi account umuntu asayifaki sifuna nje ukuthi asho ukuthi iyangena le mali bese sisuka samba khona manje zakhala ake nibuke ekhaya yakhaya umjolo lo awukhona igcwele ngoba kuyini imithi unaliphi bank ukuthi ngiyofuna ithezi njalo Gijima ufuna ithezi. Mpahla enkulu ayisapha kumama mangakuthinta nje lapha nayo ubuhlungu manguthinta nje ubuhlungu sebenza ngokufakazi kwakho Hey, phela makhona mleduze ba. umlibuko mkhulu cha Makhona mleduze ba uyaphela sefake eningi. Ngiyakuphazamise nje ungena ka350 ngoba ungena.
bathi abantu cela kukhuluma uwelile bathi bacela kukhuluma uwelile ukukhuluma Vesa mama vesa. Sawu nje 30,000 yakungena man. Sestage name thina. Tsholo bakithi, tsholo lona. Yabona nje nango umadwa malandela Ngishama khazana ndaza washo. hayi Wakube nifikile nami lamkani sihlulekile ufike ngoba. uthi musukumnukisa Awunema izoyiqeda le yayo. Yazi yakubona ukuthi yakhala. Uyakhala. Ubenze interview. Awenze interview lapha azokwenza interview abafana. Oh hayi mase sine. Ekhani ngisakhaka sangena. uhlaphatha Hayi ngakwena manje lo